Yeah, it is Durban Network eThekwini kwelika Banana eKings Park la sikhona kunomsakazi ongadumile kodwa ngathi waqale engadumile sedumile. Hayi namanje akasadume cha. Hayibo. Lo ngaba into eyodwa nje ngiyohlezi into eyodwa futhi. Hayibo. Yes futhi. Kusasho wena noma sekusha abantu ngase beresponda nganye indlela. Abantu kumele bekubone mawenza kahle. Yeah. Kungabi wena oyitshela ukuthi wenza kahle ngoba abantu bazokushisa la uyibonisa ukhona bekubekela ungafuni ukuba khona. Mfowethu. Yes. Kuyaphileka kodwa. Ngikhona ngalethi kunjani wena Hayi futhi? akufani. Ngakwethu wena. Sesiphile sahlangana. I think this is the 4th edition yegcwalisi. Yes. Mfowethu awuqala ukuparticipate kulo mcimbi. Kusho ukuthini ukuqhubeka kuba kulo mcimbi? No. Angiqali ukuparticipate kuma activations egcwalisa. Yes. But ukuba kwi events. Yes. It's going to be my first time today. Oh yeah. Okuyinto ke engeke ngisho ukuthi incane. Inkulu nje lesimangaliso ngoba sibaningi ebesilifisa lithuba. Yes. Kodwa namhlanje uNkulunkulu wanga kimi. Ongase kwenzeke ngonyaka ozayo kungabi mina kube omunye. Yes. So kuyangithokoza nje kakhulu ukuyibona ngila kulomcimbi. Ngiqoke kahle kangaka. Wow. Yabo. Qoke kahle yabona naphansi ngiyalimaza. Hey uthele ne outfit mfowethu iyashaya. Adlala. So kodwa nje fanele siba kakhulu ithuba kubahleli bomcimbi ngokuba nje unique kwabo. Ukwazi ukubona into enhle engenzeka mangabe umsakazo ongadumile khona. For sure. So kufanele sibonga kakhulu ngeke sibonga kakhulu ukhuzane yedwa ngoba asike isinqumo asithatha eze ukhuzane. Inqumo ithathwa as icabinet ye team noma imanagement yomcimbi noma ehlela umcimbi igcwala sasiphendukile. Yes. I-turn up mfowethu abantu bathelekile abantu bayihloniphile i-theme nawe uyihloniphile futhi i-theme kusho ukuthini lokho? Ngicabanga ukuthi mina lokho kuyaqala ke le event angaze ngiqhamuke ngigqoke uyellow ekubeni ithi theme all white yabo ngenza sure kube kuyangami nento lengabe ngishaye emhlophe manje angikwazi ukufaka udayi ekhanda uyangihlula so kodwa nje lokho kukuhlonipha isimemo somuntu omnyama mayethi umuntu okumemayo mfowethu ofika ngo12 mfowethu avamise ukufika ngo11 yes sir ngoba uzoba nenkingi mayethi umuntu ofika ngo1 fika ngo1 ukuze lokho ebekuhlele khona kuningi ngalo 1 so njengoba nami nje ngikwazi ukuhlonipha itheme akuqala mfowethu selokhu igcolisa ke mina yaqala mangase Facebook wami ucheck ama post ami uzobona ukuthi kahle kahle ngihlale ngilimaza nje kwi outfit umubi hayi khona noma abeze bekutshele kodwa bayazi yes mfowethu asikhulume ngomsakazo ongadumile ibrand yakhe lokhu iyakhula mfowethu sikubona emashowini ahlukahlukene asendaweni ezihlukahlukene igodi ngegodi siloko ziyakhula ifan base yakhe iyakhula baningi abantu abakulandelayo ma kusho ukuthini ukubona mfowethu ibrand yakhe ikhula kangaka ngokusheshsha futhi uma ngikhumbula kahle mfowethu lo msebenzi ngoqala akubanga lula but uma ngikhumbula kahle lo msebenzi ngoqala mfowethu kunabantu abaningi ababethi uyaphapha lo uyibone yini mfowethu angiqalanga mina ngiyemdabukela umuntu othi mangabe eqala into aqhamuke seU-MC mhlawumbe kwimpucuzeko eseU-MC kwi-all white mfowethu kusazoba nzima ngoba awuwazi ama challenges edlule kuona thina siqala uku-MC ematendeni lawa amancane oThupoli kwasuka lapho sahamba sajabela amahall nawo lawo mahall ukufika abantu bengekho kodwa ngoba usufikile manje uyenza into yakho kwaya ngokuya sangena emcimbini emkhulu sayoyiveza kwabhlungu nakhona uyiveza ngo11 emini uthi ayibhekrat ngo3 vele kuthiwa ayisefikile uMC bani so sekumele udede manje shuthi besithe episodes zabanye kodwa namhlanje nathi sebekhona esibafisela ukuthi kulobo bucebhiso sebeyibona kwabanye uNkulunkulu engathi ngabalonda ngiyathokoza kakhulu futhi ukuyibona ngikhula ngaluhlobo ngiye ngibona ukuthi shuthi abantu bayazi into enhle kwenye iqiniso abantu bayalimela ngoba ngalobe ngisupporte njalo kukubi noma kukuhle but abantu bahlele bethe nje apho umsakazo ongadumile angazi futhi ungabonga ngithini abantu baseningizimu Afrika noma eSouth Africa engakuthokozela-ke kunento enkulu ke engifuna lo mbuzo wakho uwazi ukuthi awukho la eSouth Africa kuphela futhi umsakazo ongadumile akusewuyena umsakazo ongadumile waSouth Africa nokhuzani kubeka kami ngabe lento lapha ibongeni uyayishintsha manje ngeke sayishintsha ngoba wathi ukhuzani
umsakazo ongadumile umfaka amagwaza phansi eshow. Yeah. Ngifisa ukuthi ngelinye ilanga azi ukuthi akusayena umsakazo ongadumile waseshow. Yeah. Sekumsakazo ongadumile umfaka amagwaza international. Right. Khumbula phela ukuthi nginey'nsuku nje mhlawumbe ezine. Yeah. Noma ezisihlanu. Ngidlule umama emhlabeni kodwa kade ngizokhaliswa belungu on the way from Norway to here. Okuyinto enkulu ngisho ama-celebrate amakhulu akaze ekhaliswa belungu. So kusho umsakazo ongadumile akusayena wala. Sekumsakazo ongadumile wasemazweni even angaphandle. Angazi ngathini. Yeah. Sesivala nje asikhulume ngebrotherhood onayo ukuphilelana onako wena noKhuzani. Lampemo mfowethu ngisho ngiyabonga ngiyengobona ungasekho enough. Yeah. But ngoba phela ke kuthiwa kumele uthi uyabonga. Yeah. Ngithi ngiyabonga mfowethu. Uyangiphilela uKhuzani. Angazi ngiyoba yini bangathiwa khona into edala uqhekeko phakathi kwami naye. Mfowethu. Kodwa ngoba ngumuntu osakhulayo, ngiyakhuleka ngiyathandaza. Ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu usathane, uNkulunkulu angamvumeli usathane angene phakathi kwami noKhuzani ngoba mangase ngubayile mfowethu kuningi kakhulu. Asengenzele khona. Kanti nje ngifihla umama last month. Yes. Nginenyanga umama engaseke emhlabeni. Ngifuna ukukutshela namhlanje izwe libuka ukuthi uKhuzani wathetha konke. Yabo. Ukuthi nganginale ephaketheni kodwa wakwazi ukugqiba ngoba isifa sikaze singafika uprepared. Ngisho isigwili kuyasitshontsha ukufa. But wathi yena khuleka msakazi umfana wami. Yeah. La uxaka khona ngitshela. Kwabalwa ngisho kushaya ucingo mangibona nakho ukuthi ngiyakudinga manje. Ngifone ingene imali ngikwenze lokho kufanele ngikwenze. Yes. Yeah, so angazi le yansizwa ngingayibonga ngithini. Angazi le yansizwa kaMpungose ngiyobonga ngithini. Angazi uKhuzani mfowethu ngiyombonga ngithini. Kodwa yena kuyafisa ngelinye ilanga ukuthi ngimbonge. Yeah. Ukuthi ngani kanjani. uNkulunkulu wakhe nedlozi lakhe liyokhanyisa ukuthi kwenzeke lokho engifuna ukwenza kuyena ngelinye ilanga. Yes. Mfowethu sozongena estage manje uyokwenza odume ngazo bangalindelana abantu inkumbi esizokubona namhlanje. Hayi umsakazo ongadumile mfowethu ohlala wazi ukuthi mayizongena. Yeah. U-creative ngenye indlela. Yeah. Sesibaningi manje sisho malipati le. But asusho ngendlela efanayo. Yabo. Yona upresenter nje unendlela yakho ukuthi ukhuphula ama-followers akho. For sure. So mangase kufika umuntu ohlala ezama ukuba i-Durban network. Vele ngekenze exactly to wena. So abantu abalile okuhle nokuhlukile ngaso isikhathi kumsakazo ongadumile kungekhona la kuphela. Yonke imicimbi engizoyihambela mfowethu sibheke kwi-festive season. Abantu abalile into eziningi ezinhle. Umsakazo ongadumile kumcimbi akhona kwi-post angenza ukuba ingxenye yawo. Ayikho imicimbi esingaqinisekisa ukuthi sikhona but asiconfirm ukuthi sizoba sikhona. So abantu aba-expect into ezinhle injabulo. Uma sengifikile ke kuyaziwa ukuthi kuyacaca. Anginayo umngani. Kule industry nje cha anginayo umngani. Anginayo futhi umuntu engathi mhlambe ubani yazi ngibukela kuyena no. Mina ngibukela kimi uqobo ngoba angikhulanga kahle kule industry. Ngikhule ngihlumezeka so kuningi nje ngikwenza nenkani yami noma ngobumina. Kungesike ukuthi ngiphakeme noma sengiphakeme cha no. Angaphakama ngisoze ngaphakama ngiyohlezi ngile into engiyona ngiyohlezi ngiyambula ngiyohlezi ngibatha nabantu but kule industry nje abantu abalento eziningi emcimbini ekhona eminingi endlela esimangaliso ama-booking ayangena ngiyafisa futhi kuqhubeka angena. Yeah. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Abantu abade bangisupport lapha social media uFacebook ukhona umsakazo MC Msakazo Ongadumile ku-TikTok nakhona MC Msakazo Ongadumile kanjani ku-YouTube ngizame nami ukuyophosta ongama-video ami lapha ukwenzela ukuthi uma bengiheka ngoba bayahekana so umsebenzi ungacwili so abangisupport nje kuzona zonke ethi lapha ku-Facebook ku-YouTube ethi Msakazo Ongadumile ngiyacela abantu bengisupport bengifollow bengisubscribele nami ngikhule ngayo yonke indlela nawe ke futhi bengakiyeki abantu ngiyakubona futhi uyakhula ngayo yonke indlela ngiqala nje ukushaya interview nawe ayingekho la malayithi lawo namhlanje namalayithi yabona ukuthi ngene ilanga ongenakho manje ngiyafisa uNkulunkulu akwenza ube nakho mfowethu siyabonga kakhulu wena wesile appreciate ungakwethu wena danki ngani yawe danki cha